Kuyangikhathaza ukwenza le ebusuku but ke angisale sengiyenza ngoba kukhona into ethi angiyenze. Ngiza ke namhlanje njengane Grand Force le MK angijwayele. Ngiza nje ngokomkhonto wesizwe. Futhi mhlawumbe uma ungaba nomkhonto wesizwe ngikakuhle udlule ayizokuthinta kakhulu le. Ubongani Shelembeke mina igama. Ngihlale wa2 lapha eRichmond. U2 yakhumbula lo osanda kuqopha umlando lo kuyiwona osethe ipresidency for ukuthi konke leso landela khona sifike sigwaze nje. So ngiproud ke ukuphuma kuleyo ndawo enomlando njalo. Hayi phela nathi bafethu sabusiso uNkulunkulu ngokuthi sibisa bridge negwazayo. Nani zamani la kuma wade. Well ngingaphasi kweMoses Mabhida. uMoses Mabhida le ejwayele kuba nenkinga. Mhlambe ngiyafuna futhi niqonde mina as iGround Force ave ngihambile. Ngiyazazi izinto zokukhulunywa kwe-social media. Ngiyazi futhi uma sekufanele ngime ngawujombula yini. Ngiyazi uma sekunezinto ezisuke zithinta internal politics ekufanele sishiyele kubantu ababaholi nabantu abafanele ukuzikhuluma. But ke lokho angicabathi ngayinkinga because kakhulu kuyancoma ngale kokcriticize noma kokuthuka noma ukukhuluma kabi abanye babaholi. Ngiyayisaba lento yeprotocol. Yazi lento yeprotocol uma ithola abantu abayizigebingu noma abantu abayihlakaniphela abakwazi ukuyisebenzisa ukuthi bavimbele izinto ezithize ezisuke ziwuceba noma ziyizincomo ngabanye. Yayizo lonto protocol. Kufuna ulandela iprotocol ngamamazi awukwazi ukubona bani ungadlulile kubani. Kanti sebebekene ngendlela yokuthi bazokwazi ukuthi bayivimbe noma yini efuna ukuya kusibani bani. Ithanda ukuba inkinga kuma injalo. Kodwa ke akukona ukuthi angihloniphi iprotocol. Ave ngihlonipha futhi ave ngilandela. Kodwa ngiyafuna ukuthi practicewe kahle lento yeprotocol. Ingapracticewa ngendlela yokuthi ifuna ukuvimba ezinye izinto ivulele ezinye. Well, iMoses Mabhida ke region ethanda ukuba nenkinga. Iyathanda nje ukuthi ibe nenkinga. And kuyangikhathaza ukuthi ileadership engenhla kakhulu kwiprovince kuyale ave iba slow ekulungiseni inkingi kakhulu esuke seyizwile ngazo. And lo nto ibuye ibe yimbi ngoba ivula izikhala ekubuye kube nzima ukuthi kuzivaleke uma sekuqale kuthiwa kuyalungiswa. Ngifuna nje ukuncoma la because thina as ama Grand Forces siyahamba kuma programs sibe khona la ekhona khona iMK ubone ukuthi abanye abaholi banayo lento yokuhola abanye sebe abaholi bangempela usuyithole nepush ongayiqondi nje. Khona abanye abaze basho ukuthi hayi thina sixhawulike laba yabo khona nje lesike saba khona kwathiwa ngesixhawulwe thina kuzoxhawula abalandela emva kwethu kusho abaholi abathizeke yonke lonto. So uma siphila uyayibuka uhlobo lomholi okholayo ubonto okay wela akukho ke singakusho ke ubuholi nathi okwamanje kumkhonto wesizwe akubekwe thina kuya appoint. Amathe ezinye zezinto ezenza ukuthi sibe nenkinga kodwa kule region yethu iMoses Mabhida ingoba asinayo i-detachment okwamanje. Sinalento abathi RWT i-working team, i-regional working team. Mhlambe enye yezinto le yenza ukuthi kungabi lula ukusheshe kuxazululeke ezinye zezinto ezisuke zisafufusa ziyinkinga. Bathi balungisa le yanto ayikhumbula lento yama-parallel lento ukuthi kunabanye abadonsa babhekele nalo nto. Lo nto igcine ingalungisekile kahle hlehle. Thina siyayizwa ke ngoba siphila kuyona yabo ithina esihamba iground ithina esibonayo. Siyabona okay kunenhlesane esele but uma mhlambe i-leadership engenhla noma iprovince ingashesha ukuthi mhlambe isikhethele i-detachment leMoses Mabhida mhlambe zingathi noma half wenkinga zethu. But action konke lokho kukhona lo mholi kuyona le working team ekuthiwa usilindile Ndlela. Hayi man phela umuntu kufanele anconywe esaseduze kwenu. Angiyena mina umuntu lo othanda ukukhuluma ngoba nakho umuntu angisho ukuthi uzoshona but phela into eyayishiyo ukuthi uyozungincoma ngoba sengifile. Kubona bonke abaholi angisho ukuthi abanye babi but sengike ngakunotice ukuthi ave kulula ukumthola uMandlela ave kulula futhi
ukukhuluma naye ezinye zezinto ezizolekelela umkhonto naye ave sheshe ukwazi uku-identify into edingakalayo ngaleso sikhathi ukuthi ilekelele umkhonto. Ave futhi evulelekile, ave futhi ehleze eba available nanoma yinini. Kade nje sikhuluma ngama campaign lapha ewa2 ube khona cishe every day yonke iprogram without fail. Umbona futhi ukuthi uactive nanokuthi uwelcome wonke umuntu osuke ema-approacha nanoma ingane. Kukhona izinto kade ngizibona azilungise uthola ukuthi akuzona ezakhe ngokwama portfolio ngoba ngiyakhumbula la ekwasho ukuthi usibanibani bazoba la kule video, usibanibani babe la kwi video yacazana yonke i-leadership. But ubuthi uma umbona la ekade kufana ngabe kukhona khona abanye bengekho umbone actor futhi exazulula lezo nkinga. Ngiyafisa ukuthi uma kuthiwa siyafisa umkhonto uye phambili Lemos Mabhida ubuholi angisho phela mina ngumuntu anganginazwi elitheni but ukube bengiwumuntu okhethayo noma appointayo benge ngimshiye kwi detachment ucommander usilendile Ndlela nanoma kwephi position futhi mhlambe bengizomnika nje ethanda ukumenza ukuthi akwazi ukuthi im-challenge ukwazi ukulungisa ngoba ngiyafuna ukuthi ngimthembe umuntu ofana naloya. Nabanye ke bakhona angisho ukuthi phela njengoba sengithi abanye bayabheda no bakhona abaholi obonayo khona osisikheri lapha ya even naye ubaba uMntolo ububona ukuthi nje abantu abasebenza kanzima kodwa mhlambe uma ingathi ukukhuphula inyawo iprovince ekutheni isikhethele detachment mhlambe izinto zethu zingathi kuba ngcono kancane. Angizongena deep entweni but ke uyayulalela uyabona nama voice yathi hayi lapha ile center hayi nani zonke lezo zinto angesikhulume ngazo la but ke mhlambe uma ubuholi bungasheshe ukusinika ubuholi beregion mase futhi busizwe nathi kulezo zincomo esizikhona because angiqali mina angiyena oqala okukhuluma ngobuholi bukasisi Silindile Ndlela sebekhona nabanye abayibonayo lento. Bengitshe mhlambe ngithina kuphela ngoba naku sakusahlangana sabingelelana endleleni cha uma nabanye beyibona siyacela ubuholi buzithathe lezi ncomo noma buzibeke ku consideration uma sekusakhela and futhi ukukhawuleza kancane ukusenzela sibona abantu thina abangathuma ubuholi kodwa njenga nama ground force awusebenza umkhonto na usebenzela umkhonto mhlambe singaba nje nale opinion la ukuthi hey siyambona ke lo comrade uyasilekelela kanjalo njengoba suke sincoma no comrade SG selokhu afika siyazibona izistrategy zakhe zisisiza ukuthi sikwazi ukubuyisa lokho okubhilonga kubantu ebantwini. So yeah angifuni ukuba mude kakhulu kodwa hayi command uMandlela ngiyacela ukuthi cha ungaphela amandla kulo ndawo na wonke amanye ama leaders akhona phela lemkhontweni asishodi ngama leaders noma ekhona lawo nje obuye ubone maye hayibonanga seyilida ngempela bo esangasafuni nokukubingelela but ke phela anizele vele phela ukuzobingelela thina maye sobani thina kodwa ke asifuni push uma uyilida emkhontweni thanda wonke ama commanders ngoba la sizowakha into yabantu hayi into yethu. Siyabonga uma sizibona lezo mpawu zobuleader kwamanye ama leaders. Peace ngikhulume kahle futhi le kumnyama noma ngiyangifuna ngene ngithole kalula.